Ngesikhathi uVusimuzi Cat Matlala egcina ukuvela enkantolo malungana nethenda ye-SAPS ka-228 wezigidi zamarandi eyanikwa inkampani eyamaniswa naye, zasezicalile izingxoxo phakathi kwakhe nombuso. Namhlanje uMatlala ufake isicelo sokuba icala lakhe liqulwe ngokuzimela, okusho ukuthi usehlukanisiwe kwabanye abasolwa. This accused will no longer appear in that matter. With regards to the new case that is separated, that will be transferred to the SCCU court. Akhona ke amahlebezi athi uMatlala kungenzeka aphenduke ufakazi wombuso. I-NPA ithi konke kuzoqinisekiswa kusasa enkantolo. Unfortunately, until the matter is made an order of court, we can't say we have or we don't have. Therefore, our negotiations have yielded something at some point, but it has to be confirmed. Kubikwa ukuthi le tender yanikwa inkampani iMedicare 24 ngoNhlangulana ka-2024. Le nkampani kwakumele ihlinzeke usizo lwezempilo olunhlobonhlobo ku-SAPS kuzo zonke izifundazwe zakulelizwe. Ngomsombuluko, ikhomishana kaMadlanga ibone umfanekiso wevideo okhombisa izidakamizwa nokubikwa ukuthi wawuqoshwe wathunyelwa uMatlala ngombasa nyakenye ewuthumelela isikhulu esiphezulu seMedicare 24 uMike van Wyk. Ngalomfanekiso wevideo, ikhomishana kaMadlanga ibizama ukuveza ukuthi iMedicare 24 yayingesiyo inkampani esemthethweni ehlinzeka ngezempilo njengoba yathola le tender. Kunalokho, le nkampani yasetshenziswa nje ukufihla ukushushumbisa imali kanye nezidakamizwa nokufaka phakathi izikhulu zomnyango wamaphoyisa.